uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa baba ukudelete ifoni yami ibuye inginikeza inkinga. Ngibingelela umndeni wonke wakwaNsibande, ngibingelela wena baba nomama, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela indaba kaJehova yabonelelwa. Baba ngicela ukuthola ubufakazi bodumo likaNkulunkulu namandla akhe angenzele wona. Ngi-admithiwe ngigula Mnambithi, odokotela bengaboni lutho, ngibuya kuma-x-ray ahlukeneyo bangidlulisela eGoli. Baba ngaze ngakufonela ngakwazisa ukuthi isimo sami sinjani ngisesibhedlela. Wangithumelela baba umkhuleko ngilanga-ke odokotela abathathu ngiwuvulile umkhuleko ngoba sibabili nje nomama womlungu ewodini akunamsindo. Ngiwulalele lo mkhuleko owangikhulekela wona, ngizwa ngisho ubibitheka ukuthi baba uyangiqhusela, uyangikhulekela kuNkulunkulu impilo yami. Bangena odokotela abathula, bangilalela bengizungezile bebathathu, waze wakhuleka waqeda bekulalele nabo. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu wenyama yonke. Ngithi umkhuleko wakhuleka uHezekhiya, uNkulunkulu esethe useyahamba insuku zakhe seziphelile, uNkulunkulu aza akwandisele njengoba andisela inkosi uHezekhiya. Angazi ukuthi ngabe sikuphi ngaphandle kwakho. uJesu Kristu uyinkosi, sengibuyile ngisekhaya, ngiyaphila. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bayabuza-ke odokotela ngoba khona babe besizwa isiZulu, bayabuza bethi ubani lo kukhulekelayo? Ngithi mina umfundisi wami. Athi oh okay, hayi ususindile, usuzophila. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngawe ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Ngithi anginako kwanele engingambonga ngako, kodwa ngimnikeza uqobo lwami. Ngithi Father, I surrender my all to you in Jesus name. uJesu Kristu uyinkosi. Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelele futhi nomama, ngibingelele nabonke abazalwane endlini kaJehova kuyabonelelwa. Bengithi mangixolise inkosi yami baba, ngoba ngiye ngathumezela umuntu wokufakwa emanambeni angamelanga ukuthi ngithumezele kuwo, bese ngiyawadelete, bese ngiyathumela-ke kwenambeni ekahle. So bengicela nje ukuthi inkosi yami ubaba nje angicolele baba, kakhulu nje ngiyaxolisa nkosi yami. Bese ngithi ngilethe-ke ubufakazi baba, ngiyaxolisa nokuthi ngithathe nami lesikhathi esingaka ngabulethanga ubufakazi. Bengiba nenkinga baba mangimele ngifunde iBhayibheli ngoba amehlo bewese ala, mangithi ngiyafunda aphuma inyembezi. So ngathi hayi le mele ngiyenzele icebo, mele ngithandaze uNkulunkulu. Ithe-ke ngabo ma-10 mangilala ngiyathandaza-ke umthandazo waseBaroma 10 verse 9. Bese-ke mase ngicedile ukuthandaza lo mthandazo, bese ngithi amangisithandazele-ke nami, bese ngiyathandaza. Ngamcela-ke uNkulunkulu ukuthi baba, hayi ngiba nenkinga makumele ngifunde izwi lakho yamehlo Nkosi. Ngiyacela nje ukuthi ubaba nje ayenze ukuthi amehlo ami abe kahle mangifunda izwi lakhe. Okay, ngilale-ke 10:30 la ngabo past 12 ngiyavuka-ke. Bengithi mangifunda ngilayite ilight lasekitchen nalase dining room, ngilayite futhi ne-TV futhi. So ngalolo langa mangiceda ukuthandaza, i-kitchen bengayilayitile, ngilayite nje i-dining room, i-TV icimile. Ngathandaza umthandazo waseBaroma. Ithe mangiceda-ke ngithatha iBhayibheli, mangivula iBhayibheli kube ngathi ngilayite ilight lefoni, kanti hayi angilayitanga ilight lefoni. Ngandlela ngabona kahle kakhona eBhayibhelini, hayi ngaba nokuthuka, ifoni nayo isacimile ne-TV. Hayi ngiyawabonga amandla kaNkulunkulu nalesisho sokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Angazi ukuthi ngizobuya nini, uthi ngizosebenzisa nayo ibuko la sokufunda na, ngoba mina ngeminyaka ngi-51 years old, kodwa hayi ngendlela emahlo ami sewavuleke ngakhona. Ngithi hayi mangimbonge uNkulunkulu, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama Sibande egameni Jesu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela nasekhaya lezwi igama likaJesu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba nami nginobufakazi lapha
8 zale nyanga uNovemba. Ngelinye ilanga ngiyahamba nje sekungabo past 10 sekuthanda ukufudumala. Ngiphethe umbrella ngihambe ngiyayidumisela kusho ukuthi indlela engihamba kuyo kunehlashanyana engangizowelela kulo ngiya kumuzi ongaphesheya. Uthe ngisahamba lapho nginganakile ngezwa ngishawa uvalo ngayeka ukudumisa ngathi shawa uvalo ngathi ngisabheke lokho kushaya kwami uvalo kwavele kwamnyama emehlweni ngaba nesiyezi kwacega amadolo kwaphambana imilenze ngangakwazi ukuhamba. Kwepha uNkulunkulu emuhle ngathi Jesu Kristu, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu wangipha amandla uNkulunkulu okwazi ukuthi ngigcume ngikwazi ukubaleka amadolo ecege njalo kodwa wangipha amandla ukuthi ngikwazi ukubaleka. Mangibaleka nami ngisazazi ukuthi ngibhekephi ngibaleke ngize ngiyoma endaweni la kukhanya khona ngithi ngiyabheka emva kwami angiboni lutho lento engithusile kodwa khona kunento engithusile kwamnyama emehlweni ngashawa isiyezi kwaphambana imilenze ngangakwazi ukuhamba cega amadolo ngathi Jesu Kristu, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu. Ngagijima angazi kwakwenzakalani ngathi ngifika kulo muzi ngiya khona hayi cishe ngafa abazalwane. Cishe ngafa ngabachaza ukuthi kwenzakaleni uvalo lungishaya kwathi umama khona hayi kusho ukuthi kunenyoka enkulu ngithi nami ngicabangile ukuthi kusho ukuthi lokhu ngiyeza iyangibona mina ngiyiboni kusho ukuthi iyabona ukuthi lo muntu uqonde kimi kusho ukuthi yayisilinde ukuthi ngifuna ukumshaya ngesizathu sokuthi angiyiboni amehla wahlangananga uNkulunkulu wenza ukuthi ngithi nje Jesu Kristu inkosi ngangipha amandla okubaleka. Angazi ngasinda kanjani kepha igama lika Jesu Kristu linamandla. Bazalwane singayeki ukuthi uJesu Kristu inkosi. Sifundise ngisho abantwana bethu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngizofela lapha ngingabonwa muntu ngoba kwakusehlasheni anyana elincane bese ngiwelela emgwaqeni. Ngibone umuntu lapha kwakoshisa ilanga ngifele lapha kuze kube ntambama mhlambe ngibonwe izingane seziyoqoqa inkomo kepha igama lika Jesu Kristu inkosi langiwela mina bazalwane linamandla. Singayeki ukuhlala uNkulunkulu, singayeki ukulibiza igama lika Jesu Kristu inkosi empilweni zethu. Amen. Yesu Kristu inkosi Tata. Ngiyabulisa kuTata uNsibande, ndibulise kumama uNsibande, ndibulise kubazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndicela ukudlulisa umbulelo kakhulu kuTata uThixo. Into andenzele yona bekungecawe. Kunemali ebendingenayo ebendiyithathile ngoku bekufanele into yoba ndihambe ndiyoyibhatala loo mali leyo eyomnye ekamama. Xa ndifuneka ndiyibhatele yangaphuma kwinyanga ephelile ndangabi nayo. Sendizixelele into yoba ndizoyibhatala kwaphinda futhi kwayile nyanga ndaphinde ndathi sendisithi ndiyikhuphile hayi yavele yaphela. Ndaqala ndayokhupha izinto zecawe. Ndithe ndisacinga Nkosi ndizayibhatala kanjani nale mali kanti ngoba kaloku ayiphumi ke ngoku. Izinto zecawe nazo zininzi ekufuneka ndibhatele kuzo ngayo le besendiyikhuphile ndisithi ndizokubhatala umama. Hayi ndithe ndayibeka ndiyibaleka de kakathathu kabini amatyeli awu-2. Xa ndiyibala ayikho nyhani le 600. Hayi ke kwathi ngale mini kufuneka ndiyihambisile ke ngoku ngecawe ihambe iye ekhaya. Xa ndifika phaa bendifake khona imali le yecawe plus nalena ekufuneka ndiyinyusile iye ekhaya. Ndifika ke ngoku seyikhona le 600. Hayibo kanjani ibikade ingekho tu. Ndaphinda futhi ndathi ndiyijongile le 500 ayiyodwanga. Sendinayo nemali le 600. Sendinemali ngoku engange-500 esecaleni.
ndithi ibivele phi ke ngoku le? Hayi, ndangayazi kude kube ngoku. Ndiyawabulela amandla kaThixo kakhulu, and ke futhi le nto ayiqaleki ukwenzeka, ike yenzeka nakunyaka ophelile. Ndathi bendishota ngemali ndafumana nje andisakhumbuli noba yi-1.1 noba yi-1.3. uYesu Kristu yinkosi, uYesu Kristu yinkosi. Amen. Jesu Kristu yinkosi Baba. Jesu Kristu yinkosi. Jesu Kristu yinkosi. Ngithethe ubufakazi bukaMamlindiwe. Kusibena ngempela uNkulunkulu uyakwazi ukuyidumisa, akukho okumahlulayo. Ingane yagwinya inaliti yaphuma ngezansi. Sengiyamajini ukuthi iguduza kanjani inaliti emathunjini ingahlabi indawo izizophuma ngezansi. Ngiyashuthi hayi uNkulunkulu akukho okumahlulayo. UNkulunkulu wenyama yonke, ngempela uyakwazi ukuyidumisa. Ngalesi senzo nje uyidumisile. Ngithi uJesu Kristu yinkosi. Jesu Kristu yinkosi. Ngiphinde ngibonge uNkulunkulu ngoJanuwari owaba nami sisemkhosini ka-21 days. Ngisasithelwe ingane ngendlela engayiqondanga. Waba nami uNkulunkulu, wabuya umntwana. Ngiyambonga kakhulu, ngiyamuphakamisa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekuseni. Ngizophakamisa nje ukubonga amandla kaNkulunkulu uBaba ekuseni Baba. Lenkonzo yangoLwesine yomama esiyiphiwe umama uMpostoli. Kwavuka nje Baba into eyenzeka mangaphosisi ngithi last year umama uMpostoli kule nkonzo wasenzela yona. Wathi menza le nkonzo wathi usesibhedlela. Ngikhumbula ukuthi umzukulu wakhe engathi engaphathekile impela, egula esesibhedlela. So wathi menza le nkonzo waze wasitshela Baba ukuthi le nkonzo uyenza nje usemotweni. Ngalolo suku-ke inkonzo ngalalela into engakaze ngizwe, ngoba wathi nje meqala umama uMpostoli evula izwi ekhuluma, kwakhona umuntu wesifazane ekhuleka ngey'limi emva kwakhe. Ekhuleka lo muntu wesifazane ngey'limi. Nakulokhu Baba, lo muntu wesifazane uphinde wabuya. Uma eqala nje umama uMpostoli ngoLwesine Baba evula nje izwi, ayiseqedile ukukhuleka, eqala nje inkonzo. Utheme phakathi nenkonzo waphinda futhi lo muntu wesifazane ngamuzwa. Kulokhu-ke Baba bekuhlukile ngoba bengizwa kulokhu beyithandaza iphinde idumisa. Kodwa manje futhi likudumisa kwakhe ngingalizwa nokuthi indumiso ethini, kodwa ngizwe ukuthi kunanendumiso futhi uyathandaza lo muntu wesifazane. Esakhuluma umama uMpostoli, lo muntu wesifazane uyathandaza, uyadumisa, uyathandaza, uyadumisa uze waqeda. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu-ke Baba ukuthi uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngemisebenzi yakhe yomusa. Impela uNkulunkulu uBaba umzungezile umama uMpostoli ngemuva nangaphambili. Siyamdumisa uNkulunkulu Baba kakhulu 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 Baba. Ngize ngadideka impela kwase kuvuka ukuthi le nto ike yenzeka last year mangaphosisi, ikuyenzeka le nto last year. Ngayizwa into enjenganale nakulokhu iyaphinda ngiyayizwa le nto. Ngiyamuzwa lo muntu wesifazane ungemumva othandazayo, uyathandaza, uyadumisa, uyathandaza, uyadumisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngemisebenzi yakhe Baba yomusa. uJesu Kristu inkosi. Amen. UJesu Kristu yinkosi Baba. Ngiyabingelela Baba nomama uMpostoli egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya lezwi. Ngisizakele kakhulu, bekubuhlungu emphefumulweni wami.
kukuningi nje konakele. Isitha sesingitshela ukuthi indaba yami ayisekho, futhi nami ngizibona ukuthi angiseyinto yalutho. Kodwa ukungena ekhaya lezwi kungisizile kakhulu, kungisizile kakhulu since ngibhukhele nokuvuma izono zami. Ngaqala phansi ngayibhala izono zami. Ngiyawuzwa kakhulu umehluko empilweni yami, ngizwa nje umthwalo ulula. Nasenkonzweni sengiyazizwela nje ukuthi ngisenkonzweni, kanti into ibingasenzeki. Kwesinye isikhathi bengize nginqene ukuya enkonzweni nje sengiphelelwe nje amandla nayithemba. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ngingene ekhaya lezwi, ngibhale izono zami phansi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ukuthi uSathane besethi uqedile ngempilo yami, kodwa uJesu waqala phansi wayilungisa impilo yami. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Amen baba, ngiyakubingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithi angibonge la baba, ngolosine kakade ngiphethwe iy'nhlungu ngingakwazi ngisho nokuhamba. Losine, uLwesihlanu wengathi ngifuna ukuphathwa iqolo leli elikhulu, nganganyakazi nje, nganganyakazi kwayikona la singenzansi. Kuyinhlungu zodwa, ngingakwazi ngisho nokugeza nokugoba, ngangikhala ney'nyoni ngingavumi nokuthi ngenzeni. Ngakhumbula ngolento ngesonto ekuseni ukuthi hayibo, konje khona abaseRoma 10:9, ngavula bona ngabasho kawu-3, ngaphinda kawu-3, inhlungu thule nya. Bese ngiyitshela ukuthi nje emsebenzini ngeke ngiphinde ngiye, kodwa nje sengibuya khona emsebenzini kuthule nya emva kokukhuleka abaseRoma 10:9. Hhayi ugcobo lukuwena, hhayi uhamba noNkulunkulu uqobo lwakhe. Siyabonga, uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho. UJesu Kristu inkosi baba, ngicela ukubingelela. Ngibingelele nomama Mpostoli, ngibingelela abazane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Eyi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ungenzele umusa. Kwaze kwafika usuku lami lokuvuma izono, ngaze ngayobhabhadisa, ngacelisa ukulunga kweNkosi uJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ongenzele lowo musa. Ngangikukhulekela lolu suku ngisanda kubhukha. Eyi, ngibona lukude, ngithi Nkosi yami kodwa lizongifica nginjani? Kodwa ngathi sengiqalile ukubhala izono zami, ngamuzwa uNkulunkulu njengithwala. Ngabona nezinto la ekhaya zivuleka kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, nangawe baba Mpostoli. Ngibonga ukuthi le nkonzo yenzeke manje, ngoba ngangifisa baba ukuyenza ebandleni engashada nomyeni wami ekhonza kulona. Kodwa nje baba, eyi, ngangithi noma ngikhuluma ukuthi ngifuna ukuyenza, ngikhuluma nobaba wasekhaya, hhayi sikhulume nje sigcina futhi singayiqedi, igcina nje ishabalale kanjalo. Shuthi isikhathi baba sengiyabona manje ukuthi hhayi, isikhathi sasingakafiki. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu ukuthi ingenzeki baba, ngoba ibingeke yenzeke njengoba yenzeke manje. Manje ngiyenze sengine-understanding ngayo, sengifundisekile futhi kakhulu ngayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonile kakhulu ukuthi ibaluleke kangakanani ukuyenza, and ngafunda okuningi kuyo. Ngaze ngayenza ngesikhathi esifanele. Ngiyambonga uNkulunkulu. Noma-ke baba ngangibona kukude, angifuni ukuqamba amanga, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi yenzeke ngalesi sikhathi, ngoba yenzeke ngesikhathi esifanele. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ukuthi nje mina nendlu yami sizomkhonza uNkulunkulu sonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela.
ngibona uNkulunkulu engisiza kakhulu nangalokho engenelela noma bekungelula baba, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sekwenzekile. uJesu Kristu inkosi. Ameni baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli, ngibika isimangaliso uNkulunkulu asenzile. Ngixoxa nomunye umzalwane enkonzweni, ungixoxela ukuthi umzukulu wakhe usehamba esibhedlela eThekwini, eKing Edward. Ade ehambe eqeqa kodokotela, bathi besuka kodokotela sebethi akabuye ezohlinzwa ngoba benenkinga yenhliziyo ishaya amawala enganeni. Umntwana maybe mhlawumbe uneminyaka lapha ko-9, 10. Uthi-ke ede ehamba-ke eqeqa-ke kwase kuthiwa-ke sekufuneka ukuthi ebuye bezomhlinza odokotela. Uyangixoxela mina izophindela ngaleso sikhathi, ethi uyaphindela engitshela i-date ukuthi uphindela nini. Sixoxa sisenkonzweni nje kuyisonto ntambama sekuphuma inkonzo. Ebese ngitshena mina ngokuthi ngicela afike amshiso ivesi elitholakala encwadini kaMaSeroma 10:9. Alisho ekuseni evuka umntwana segezile esikoleni, alisho emini ebuya esikoleni, alisho ntambama esezolala. Njalo nje ngithi ngicela amphindisele baseRoma 10:9. Hhayi, ngithe ngezwa usethi kwathiwa wathula ubufakazi-ke lowo mama esebuya eThekwini esethi uyaphindela. Kwathiwa inhliziyo ayisashayi, enganeni isi-right, isi-normal. Usethula ubufakazi-ke enkonzweni yangoLwesithathu. Mina ngangingekho-ke, sengixoxelwa omunye-ke sithi wabe sethula ubufakazi, wathi usize omunye umzalwane omtshene ukuthi ingane akayishisa baseRoma 10:9. Wathi umbonga kakhulu uNkulunkulu ngalowo mzalwane, kodwa wangamusho-ke lowo mzalwane ukuthi ubani. So uma sengifika mina futhi ngesonto elilandelayo enkonzweni, useyasho-ke, useyangitshena futhi after church ukuthi ngathula ubufakazi la, kodwa ngaligodla igama lakho, ngangalisho ukuthi ubani ngoba ngangaphakamisi wena, ngangiphakamisa uNkulunkulu wakho okuwe, ukuthi uyamkholwa, ukuthi izwi lakhe liyasebenza ngempela. Nami-ke ngizobonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi uNkulunkulu uyasebenza baba uNsibande ngawe kakhulu. Njengoba ulokhu uthi asisha amavesi lawo ushisa wona siwabamba, ukuthi uNkulunkulu ngempela izwi lakhe uyalenza uma nje wena uzohlala kulo ulethemba. Lokho nje bethi angithule ubufakazi balokho baba, egameni lenkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Useyaphila umntwana. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen baba. Ngibingelele ubaba uNsibande. Ngibingelele umama uNsibande. Siyabonga baba ngamazwi osipha wona. Ayangivuselela kakhulu. Iy'ncwadi zonke osipha zona ziyangivuselela kakhulu baba. Lokhe ngizifunda zonke lapha endlini, zonke kancane kancane. Ziyangiphilisa. Amen baba. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithanda ukubonga nje uNkulunkulu kakhulu ngangenzele khona emva kokuvuma izono. Eyi, ngizwe umthwalo osukile nje, ngazizwa nami sekushaya umoya nje, empilweni yami yashintsha nje, impilo yami akwangabe kusaba njengale ndlela ekade ngiphila ngayo. Izinto lezi bengihamba nazo ngiy'thwele ngithi nje hhayi kushuthi sengiyophila nazo impilo yami yonke. Kodwa nje emva kokuvuma izono, ngakhuluma ngazo, uNkulunkulu uye wangisiza kakhulu. Kushaya umoya nje empilweni yami, nje ngathi nje ngimusha. Nje konke lokhu bengikade ngikuzwa angisakuzwa, ubuhlungu ebengihlale nginabo enhliziyweni abusekho. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngangenzele khona ukungena nje ekhaya lezwi. Eyi baba, indlela engatholana ngalo nekhaya lezwi, ngiyamangala uma ungasekho khona.
ngize ngathi kusho ukuthi uNkulunkulu wayefuna mina ukuthi ngikuthole lapha ekhwezini. Uma manje ungasekho ekhwezini, sewasuka khona ungasakwazi ukungena, kodwa mina ngatholakala. Namhlanje ngiyaphila ngoba mhlampe ukuba ngitholananga nawe ekhwezini, ngabe sengifuna inamba ukuze ngikwazi ukungena ekhaya lezwi, ngabe namhlanje impilo yami mhlampe iwumlando. Uma ngibuka lokhu okwenzekile nje emva kokuba ngithole ithuba lokuvuma izono, emva kwalokho ngizwa okwenzekile nje empilweni yami, ngizizwa sengiphila nje impilo engakaze ngayiphila. Eyokuvuma izono kuyaphilisa, ukuvuma izono kuyaphilisa. Ukhiphe nje konke, ungabi nawo amahlonti kuzothiwa. Awu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi nje uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. Ayi, angazi-ke bazalwane, Nkosi yami, noma ngenza iphutha yini namhlanje ukuletha ubufakazi lobo nje obuncane. uJesu Kristu yinkosi. Ngihambisa imeseji nje ngisaqala ukungena la egrophini. uJesu Kristu yinkosi. Ingalo yami ibibuhlungu, bekuthi angihayize futhi ukube bekuthiwa nje ayikhishwe bese ngingavuma indlela ebihlungu ngayo. uJesu Kristu yinkosi. Kusukela izolo ngike ngahlala embhedeni ngayibamba ngaleyo ngusho, ngilisho lelizwi ukuthi uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. Isathule kusukela namanje, ungathi ayikaze nje ingiphathe le ngalo. Imina lo ugogo owashawa i-stroke. uJesu Kristu yinkosi. Ngiyakholwa futhi ukuthi ngizolulama estrokhweni. uJesu Kristu yinkosi. Ngiyabonga bazalwane. Ngiyaxolisa uma ngabe ngenza iphutha ngilethe ubufakazi engafanele. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. Ndibulise kutata, ndibulise kumama, ndibulise ekhaya lezwi, nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngumama Magadla othethayo kwindawo yaseMatatiela kwilali yaseCaba. Bazalwane, ndiza nobungqina. Ndiye ndafowunelwa kwaBoxer izolo elinye kwathiwa ndize ne-proof of resident kunye ne-ID. Ndiyile nazo ke izolo. Xa ndifika phayana kwathiwa ndiwinile ifowuni iSamsung. Ndibulela amandla kaThixo, ndiyabulela kakhulu kuJehova oyikho konke empilweni yam. Asoze ndasuka kuye, ndibubonile ubukhulu bakhe, ndiyibonile inxiba yakhe akandenzele yona. Ndiyabonga kakhulu. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu yinkosi. Nkosi, ndiyaxolisa kakhulu ukungachazi okokubana ndizaze ndiwine kuba bukutheni. Ndiwine ngoba eli khadi lakwaBoxer xa umane uthenga uswayipha ngalo, kwathiwa ke ndinee-points ezininzi. Ndiyaxolisa kakhulu ukungathethi nokumane ndinqamlela. uJesu Kristu yinkosi. Ndiyambulela kakhulu uThixo, ndiyambulela kakhulu. Tata, ndiyabulela ngawe uThixo ekusebenzisa, uThixo esibonisa imimangaliso. Ngaphandle kwakho tata besisebumnyameni, kodwa namhlanje sisekukhanyeni. Uye wavela uThixo, wathuma wena ukuthi uzosikhanyisela kuzo zonke izinto. uJesu Kristu yinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyathanda ukuthi-ke ngimbonge uNkulunkulu ngokuhle angihlelela khona emaphakadeni. Ngithole usuku lokuvuma izono. Ngomhla ka-9 ngathola umbhabhadiso. Ngiyambonga uNkulunkulu. Emva kokuvuma izono, ngibone impilo yomfana wami oneminyaka ewu-16 ishintsha. Ube nolaka, engathunywa, engafuni ukuthunywa, exabana nabanye, engalaleli nje, engafuni ukusebenza. Kodwa manje
useyakwazi ukuthi avele aziqalele umsebenzi nje engathunywanga muntu. Thatha isipeti, athathe ibhala, acente ibala. Konke lokho nje kungimangalisile. Kunengane yakamakhelwane ebeney'nyanga ezintathu ebidinga ukuthi iyochathwa. Kwase-ke uma wayo intombazane yabuza kuma wami ukuthi kwenziwa njani. Wasethi yena akahamba ayomchatha ngoba ubeney'nkinga zey'ngane ey'ncane. Yena wase eqala ngokuthi abuze kimi ukuthi enze njani. Angisamtsheli ngani ukuthi kufanele ayochatha ingane. Ngathi mina ungalinge uyenze leyo nto. Ubona nje sivuma lezo zono zokuyolahla ingane. Uyobuya nesilwane entabeni usuyilahlile ingane. Okungcono cela ukuthi sikhuleke, ngizokuvulela umkhuleko, sikhulekele ingane isolo lizoziphumela. Saguqa-ke nengane ngavula umkhuleko ka-May 18, sakhuleka. Emva kwalapho kwadlula nje isikhashana angazi noma amasonto amabili laphuma isolo. Kwaphinde futhi kwadlula amanye amasonto amabili laphinde laphuma futhi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ingane emva kwalokho yaphila yangabisaba ney'nkinga lezi eziba khona ey'nganeni ey'ncane zokuthi zize zichathwe uma kufanele iye ethoyilethi. Ayisenankinga nje ingane iyaziphilela. Ayisadingi lutho. Iphila kahle nje, ikhula kahle manje isino-4 months. Ngiyambonga uNkulunkulu ngo-May 18. Siyamdumisa uNkulunkulu. Uyamangalisa ngezenzo zakhe. uJesu Kristu inkosi.